nginyakaza ngivusa umzika baba hawu madoda ngivuka njengedangabana madoda umzi sowufile ngikafika ngawuvusa madoda akangibize ngibize yena umfowethu umkhosi yeza lapha usiduks madoda umshana ngizobiza yena ke umfowethu ukhumlani madoda indimba la indimba madoda ndiyana sendwende ngiyaniphakamise ngizobiza umkhonza akhe dabula amanzi madoda siphinda somoya uzwana ukayise lo ngimlama ngiyelibele yebo mfowethu ngicela sibambisane sihlangane mfowethu bengasekho benoma mfowethu sibambisane kulo mzika baba namhlanje ngiphethe uDr Dube inyanga enkulu. Uma ngikhuluma ngokuthi ngizalwe inyanga ngisuke ngikhuluma ngaleli khehla leli eseduze nami uDr Dube. So namhlanje ngithi awe nginiphathele ikhehla lami ngene ngibone ikhehla lesi engihlezi ngikhuluma ngalo. uDr Dube ba ngiyakubingelela njani kodwa namhlanje hayi siyaphila before nje siqhubeke sephambili ngizoqala nje ukuthi ngibonge ngokuthi unginikeze ulwazi ngemithi yize phela kukhona okusashoda okuningi but lelo lwazi lungcokolele ulwazi lelo ukuthi ngisiza abantu sekukhona abantu abaningi ngalendlela asebesizakele ababongayo ukuthi hayi bozosiza mfowethu omncane kodwa uzalobani sengithi angibavezele ukuthi naleli ikhehla lami elingizalayo ngisebenze iminyaka ewu15 ngisebenza from 2007 usunosuku bengithi bengemsebenzini ungitshela ukuthi hey shiya phandle lomsebenzi akuwenze into yakini akusiza abantu sengingathatha isinqumo lo sokuthi hayi indawo zomsebenzi manje into engeke ngiphinde ngize ngiyibone ngiyabonga kakhulu ngalokho cool kunenduku la engizokhuluma ngayo induku enzima kakhulu ebengithanda ukuthi le nduku le uke ucobelela abalaleli bake babukele bake bayizwe induku ukuthi le nduku lo yenzani yenza umsebenzi imuni ikhona le nduku balaleli le nduku igama layo umnukela mbiba iyona le engiyiphethe ngesandla le nduku le ilapha ichitho uma ilapha ichitho isilapha kanjena ke uyayiqoba nje kanje namahlamvu ayo nenduku zazo uyiqoba masuqedile bese uyayibilisa uyibilisa ke ubilisa uqede bese uyayithatha ke uyogeza ngayo uma ugeza ngayo ugeza phezu kwedwala noma yitshe ungagezi enhlabathini kufanele kube yitshe noma yidwala ilona qhinga lelo noma yipoint lelo ukuthi yitshe noma yidwala usebenza ngayo iyodwa awuyixubi ngalutho uyixuba netshe nedwala lapho ke ukhipha isilwane ukhipha isichitho esiwena ngawo lo mnukela mbiba igama lawo umnukela mbiba ngoba phela igama liyazisho emthini ingako nje imithi isebenza ngokuqondaniso ngamagama awo yawo imithi njengokuthiwa umnukela mbiba nje igama ethi umnukela mbiba likhuluma okukhulu mawugeza ngawo hayi isichitho ke uyaqeda kushawa uyazivala siyahamba ngoba baningi abantu abafika abantu bathi bafuna imithi athi lo mhlawumbe uthi ufuna isiqhabo kanti ufuna isiqhabo nje hayi akavanga yaza geze nje unesichitho kumphamba lesilwane ingakho ngicabanga ukuthi hayi abalaleli ake ngibanike le nduku ukuze bakwazi ukuyisiza ngayo iyamahala ke njengoba ngininike nje mkhulu shuthi ngamanye amazwi uzama ukusho ukuthi nene uma usebenzisa into ewumuthi kumbe usebenzisa isikhafulo uma kukhona into kuwena ngaphakathi efana nesichitho noma efana nesinyama akukwazi ukuthi mayilunga futhi uqala uyiclean eqala bese izinto zakho ziyalunga yebo kunjalo njengoba usho nje injalo le ndaba ngoba ukuthi uhamba lesilwane ngeke
kwenzeke lutho kulonto sokuyifuna ungathi ungenyanga wena uthi hayi inyanga azikwazi ukusebenza kanti inkinga ikuwena kanti inkinga ikuwena uhamba lehlwane noma izinto zakho vele ngezimnyama nezithitho noma uthi aqhamuka loqhamuka khona utholile kona umuthi kodwa nokwavela igazi lakho leli awugezeli awugezekile kahle hayi akulungile lutho impela yeah ngizokufakazela nami kancane kulo ukuthi uma unesilwane izinto zakho ayilungi kahle njengomuntu kuyenzeka uthola ukuthi uma ulele ukuphupha nomuntu esifazane uthola ukuthi ulokuphula nomuntu esifazane so induku yakho izoleke ivuka nje kube yonke into ihambe kahle kodwa uma usulele nomuntu esifazane physically usungasaphuphi ibe nenkinga uthola ukuthi mina zokunikeza iqandoqando ngikunikeze ungazwala kwagogo iphile futhi lonto ukuthi hayi ivukile kodwa manje khona lokusala okuncane yini nasho ukuthi usuku unesilwane sho ukuthi kuzomela ukuthi uhambe qale phansi sigezele isilwane lesi ngawo futhi lo muthi ukuze into zakho zibe right ngoba isilwane siyingozi enkulu empilweni yomuntu siyenza futhi ukuthi impilo yomuntu ime ingayindawo nikhumbule ukuthi uma engavuki ufana nomuntu ongeluso ngoba nesithunzi sakho siyehla bafethu ngiyabonga kakhulu ngale thuba mkhulu awuvayelise kubabukeli ngizokugcina ngoba phela uma usuke unesilwane isilwane ngesikhathi esilele nawe sishiya insila wena ngaphakathi kwena isikhathi sishiya lensila bakwethu sokunakele ngawe ingakho ke nje manje yokuthi uyayilapha ingalapheki sishiyile lensila ingakuthi kufanele uthathe futhi nangembisa uyikhiphe yonke lensila engaphakathi mase ngiyama-ke kulona mase ngiyaqhubeka ngiyaphinda ke manje nake ngikhuluma ngalo muthi ke eyomunye engwenza ngawo lo muthi enguphethe hayi asizwa uyabona ke mase ngenza lo muthi yosebenza ngalo lo swazi lona uswazi ngisebenza ngalo lolo futhi ke kuba umuthi ogayiweke lo engisebenza ngawo lo muthi lo uyisichitho usebenza mawukuthi unabantu abaxabele nawe nabantu abakuzondayo ngisho ngaba abafuna ukukudubula uyakwazi ukubaxabanise bodwa ngawo lo muthi okuthi umnukela mbiba nawo ngiyawufaka ngiyawuqoba ngufake ngale kulo muthi oyimpuphu lana ke kufanele ukuthi ke uhambe uyobhosha ubhoshele emgodini umbe umgodi bese uthatha lo muthi ke uyawubilisa ke lo oyimpuphu ubilisa musu right kusulungile bese uyawukha ke uhambe uyophalazela ngawo emgodini uphalazela lapha emgodini bese ugovuza ngalo lo swazi ugovuze ngalo lo swazi wagovuza lamasimba usho ukuthi bonke abaxabana nami noma abakhuluma kambi ngegama lami ngithi abaxabane bodwa bashane bodwa igarantile u7 days hayi kuphela sokubona kathi kwanakala hayi lapho ke hayi ungabhala uform ubabukela usubuka sebexabane bebodwa uthi awubheke lezi ngane bezizadlala bezikade zizenzani usubuka bexabana bodwa ke bese beshana bodwa sokwenqa abaphinde futhi bangenelana yini na bakhulume ngegama lakho kuyazwakala uma lamulela ke lo muthi nalo futhi igama lami uthi ufuna wona uthi ufuna umalamulela kuzolunga ungalo ukuthi uphathe ibhama ngokuthi yohlasela abantu ngoba bakhuluma ngawo ngoba mhlamba ufuna ukushaya mhlamba ufuna ukwenzani cha thatha lo malamulela kabani sebona wona usosindile soqedile nani niyazi-ke futhi ke uma kuthi abasebexabana bona abakwazi ukuqhubekela beze kuwena nami angikhumbule ekhaya kukhona i-bodyguard ezizogada ngoba naku kufunwa abantu hayi umkhulu akana bodyguard uzambela nami nje naba abafethu mesizambela sile ehlathini sosomba imithi kuphela amukho umunye umuntu owahambe nayo ngingalala nasendleleni ukusemlele ngivuke bafethu umkhulu ubaba lo ongizalayo uDr Dube une channel yakhe uma ufuna ukubukela okuningi ku channel yakhe
Ngamthola ku-YouTube, u-Dr. Dube TV. Uzothola nokuningi akwenzayo, kuningi kakhulu nomsebenzi kade awuqala keke. So njengoba ngina-38 iminyaka manje, ekuzalweni kwami ubevele wenza. So nje ama-videos ofukwabona lapho ufike ukhethe oyithandayo ukuthi yiphi ehlasimbe engahambisana nento osuke uyifuna. Akusona isichitho kuphela asenzayo, kodwa kuningi akwenzayo. Ngeke ngikuchaze bonke ngashona ilanga, kodwa ke uzofika musufike ku-YouTube Dr. Dube TV uphinde ukubone nokunye ongakuthanda. Bafethu ngicela ukuthi nimsubscribe umkhulu Dr. Dube, niphinde nifollowe. Nami futhi ngokunjalo usicelo Dube onenkinga odinga usizo ningifonele nayi number yami ye-WhatsApp it's 065 629 5372. Niphinde futhi nifollowe, nisubscribe ku YouTube channel yami, ku YouTube channel ngusicelo Dube, ngiphinde futhi na ku Facebook ngu-Rich Dube. Bafethu ayivuka imizi amakhehle, ayivuka imizi yobaba. Siyabonga kakhulu. Okay. Inamba yami ke mawufuya le nduku yokugovuza uxabanisa izitho. Ithi 072 544 6279. Hayi. Eza lapha usidukisi madoda umshana. Ngizobiza yena ke mfowethu ukhumlani madoda indimba la indimba madoda ndiyana sendwede. Ngeke ngiphakamise ngizobiza umkhonza kid abula manzi but speaker somoya okuzwana ukayise lo ngimlama ngishela ibele.